Seningasaziwe. Nishaya ngobuchule bafethu, ubuchule. Nishaya ngobuchule. Buka nje, buka. Wedela faka shoot videorize la. Ngathi yakhona. uNkulunkulu uyasipha ukuhlakana. Kakhulu. Uyasipha ukuhlakana. Buka nje iview. Buka nje iview. Phelele. Hey. Siza na. Asiqashi umuntu la ekhaya labafundi siyazenzela. Siyazenzela nje. Yonke into ikhona. Hayi. Kunencwadi lapha ku Exodus 36 uthi Exodus 36 uNkulunkulu ubaphile i-wisdom oBazaleel nobani uthi bemakhela umphongolo wakhe. Yes. But thina esikwenzayo asifuni ukuthi kusize abezizwe yabo. Yeah, so sikwenza kusiza thina ngoba vele uNkulunkulu konke umqondo wengasinikezelele ukuthi isiza ibe ngaphansi komunye umuntu kodwa umqondo yethu wayifuna uNkulunkulu ibe ngaphansi kwakhe. Yeah. Yes, konke kudumise yena. So siyazenzela nje asikhiphi imali akusimoshi ngisho isenti siyazenzela. Futhi ke nje okumnandi asiqashwa asiqashwa noma ungabona kukuhle indaba afisa namba ungenza hayi sesiqashiwe vele siqashwe ezulwini vele ezulwini yabo sisebenzi wayivala kahle naphezulu brother lapha buka nje iseza kombe yini leli brother ikhishi angithi leli ikhishi leli ayizobalihle kakhulu ikhishi yazi alikhulumisi kodwa ubuye kuzobabonisa kahle sesistedile lento esiweltime lele side le buka livuleka kamnandi kanje leli window lalidabule leli and ku strong nesicapha lesi yes nesicapha savuleka savaleka no problem sikhala abafundi no problem siyazenzela and asifune iqashwa shame thani ngasiqashi thina already sesaqashwa uNkulunkulu bazalwane hawu Jesu Kristu inkosi hayi siyabo asagijimisa imali into esigijimisa sesigijimisa uJesu manje isikhathi sekugijimisa imali sekwanele ake sigijimiseni uJesu yena yedwa singamphiki haleluya siyabonga brother.